Kanza kwethu anginibingelele nginamukele. Onibingelelayo ke umxolisi mfana kaDlomo ngokuzalwa ngizalwa phansi le enkandla emahlathi amnyama. Kule video ke ngikuphathele yona ke namhlanje ye-update. Ngiyacabanga ukuthi ke ivideo yethu yesibili lena esibiza ngevideo ye-update. Ngizoku-update ke kwi-top 10 uKhozi FM abaculi okanye ama-album azophuma nama-dates akhona ngobunjalo bawo. Asiqale ke nge-top 10 uKhozi FM. Uyakhumbula ukuthi mawufuna ukufaka umculo wakho kwi-top 10 uthumela i-SMS ngegama elithi ke ingoma kulandela igama lomculi kanye ke neculo lakhe ku 33665. i-SMS ngayodwa ibiza 150. Ama-SMS amahhala awasebenzi sidalo. Bese ngiphinde futhi ngikukhumbuze ukuthi ke namhlanje ngoba kuyi-29 November ku-2023 kuyavalwa uku-SMS. Akusho ukuthi ke ebusuku kuyothi kugamanxa la kusasa ngeke usakwazi uku-SMSela umculo wakho omthandayo. Angiqale nje ngikukhumbuze okanye ngikuvezele ingoma zamaskandi ke eziqhathwayo okanye ezifakwayo njengamanje amabhinqa akhuluma ngazo kakhulu enkundleni zokuxhumana. Eyokuqala iParis kaMthandeni Gcokamilisha ehamba noLwandlunkulu. Eyesibili ekaKhuzani ihamba noLuve umjolo lowo. Bese ke kuzoba ekaHandsome Khuthuza ehamba ke noMafikizolo lena ethi ngijola nebhinqa. Kuzoba ekabahubhe ethi uchamela efrijini. Ziningi kakhulu nganza kwethu ingoma zakaMaskandi ke eziphushwayo njengamanje, kodwa ke kulele kuwena ukuthi wena imuphi umculi ofuna ukumfaka kwi-top 10. Ngiphinde futhi ngikucizelele ukuthi namhlanje kuyagcinwa, emvakala angeke uphinde uthumele i-SMS yokufaka umculo wakho. Okuzolandela la kuzobe ke sekukuvotela ukuthi yipi ezohlukanisa unyaka, yipi ezothatha unumber 1. Lokho ke kuzokwenzeka ngiyacabanga ukuthi kuleli viki esizoliqala elilandelayo. Mina ke ngizobe sengilokhu ngu-update ukuthi kuqhubekani. Ngana kwethu abaculi baqhubeka ke nokukhankasela ingoma zabo. Okwakho nje ukuthumelela i-SMS oKhozini FM uvotele umculo wakho omthandayo ukuze uDisemba wakho uzoba mnandi. Njengamanje ke asingene odabeni lezi ngoma ezizayo kanye kuma-album azayo. Eyokuqala ngizokulandela yona eyensizwa okanye ngithi amadoda amadala asekhulile, abanikazi bengoma. uJava Zimnike umfakakanyeza kanye ke noShwima Ntombazane bazokhipha ke i-album yabo njenge-group bezibiza izingonyama. Kuyo ke le weekend esakuyona ilindele ngana kwethu uzoyithola, izobugcwele inkundla zokuxhumana zonke. Mayisiphumile futhi ngiyoyenza i-post ngikubhalele ngutshela ukuthi isiphumile usungayithola. Umculi olandelayo siwela uthukela sibheke emsinga silande Inkos'yamagcokama iza ke nama-tracks ayi-15. Ihloko ke se-album 6 track 5 ayikazivezi njengeminyaka yonke ihlala yenza kanjena ke isifihle kanje kuze kushayela ngalokuphuma kwe-album okanye kuze kushayeke ilanga lokuphuma kwe-front cover. Ihamba ke namagagu awu-4. Oqala ke nje ngathi uNoli M akaqala ukusebenza naye kuzoba intwana encane uqhawelisha uyaqala ukusebenza naye, bese kuba uSinentuli kube ke uLabelihle akangaqali ukusebenza nabo. Uthi ke ngeyi2 iyeze album yakhe. Bafowethu hlala efonini yakho, uhlale nedatha lakho kuyonakala manje. Inkunzi ke yesithathu esiza nayo uKhuzani umfokampungose phansi enkandla. I-album yakhe ke ihlozo sayo sithi aliboli icala. Yena ke uphethe ama-tracks ayi-14. Uhamba ney'nkunzi ke futhi naye. Owokuqala nje uBig Zulu, owesibili uSiphisihle, bese kuthi owesithathu ke uThibelo okumfowabo. Kulokhu ke asimbonanga uLuve, asazi ukuthi kwenzakalani, kodwa ke yizo ke lezi ngoma. Naye uthi uyeza ke mhla ka-1 okuzobe kuLesihlanu lolu esiyakulona phambi kwakusasa ngana wethu. Ngithe kuwena hlala nedatha lakho ulindele noma yini. Okulandela lana ke sibheka phansi le eMnambithi Solando Menzi. Uthi nje yena Chabo, igama ke okuyisihloko se-album yakhe sithi Chabo. Uphethe ke ama-tracks ayi-14 akahambi namculi, uyishaya nje yedwa ingoma. Ngiyacabanga ukuthi nakweminyaka eminye vele ujwayele ukuthi asebenze nje yedwa ke uMenzi. Uyena ke lo kuyo futhi le weekend ngeyi2 kanye neNkos'yamagcokama uyeza. Njengamanje ke sibheke kwaCeza silande umzukulu. Igama ke le-album yakhe yena yiJuba. Uhamba nama-tracks awu-15. Abaculi abahamba nabo uShenge wasehlala Nkosi, kuzoba uThandeka Hadebe, kube u2 Short, kube uJikelele, kube umjikelo, bese kuba umfokamsizane. Yena ke uthi i-album yakhe iza mhla ka-8 kuDisemba. Sengivala nje ngizovala ngoGatsheni igagu lazophongolo. Uthi ke yena i-album yakhe iyeza ngesonto elizayo. Kuleli viki nje esothi masiliqala uyobe eseyidedela ke album yakhe. Baningi kakhulu ke abaculi abazokhipha nabanye ke engakababali. Ngizolokhu ngibaveza nje lapha emapostini. Ngizocela kuwena ukuthi ucofe lapha na usubscribe bese ke uyakhomenta ukuthi imuphi lo mculi omlinde ngamehlo abomvu. Ngiyabonga, usale kahle.